Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ithimba lezenhlekelele kanye nezimo eziphuthumayo KwaZulu-Natal selidedele usizo oluvela kumasosha kuba ezolekelela la kuzobe kudingeka khona njengoba lokho iqhubeka njalo izikhukhula ezinamandla kanye nezimvula ezinamandla. Izikhukhula kanye nezimvula ezilokho ziqhubeka njalo seyidale umonakalo ezindaweni ezahlukahlukene KwaZulu-Natal. Izikhukhula kanye nezimvula ezinamandla ezilokho ziqhubeka njalo nokudala umonakalo khona la esifundazweni SaKwaZulu-Natal. Sekudlule emhlabeni abantu ngaphezulu kwa-20. Le mvula ke ukusalindele ukuthi iqhubeke njalo usukwini lanamhlanje kube ukuthi ke abantu ezindaweni ezahlukahlukene koThekwini, Mandeni, Maphumulo, Ndwedwe kanye nakwezinye izindawo ezakhele isifundazwe seTheku ukuba ke bexwaye ngendlela emangalisayo njengoba le mvula ilokhu iqhubeke njalo nokudala umonakalo. Bathi abantu abaseyindaweni eziphansi ke kulindele kuba balimale kakhulu noma kwenzeka umonakalo onamandla. Banxusa ukuba baqhele ezindaweni eziphansi bezame ukuthola usizo beye ezindaweni eziphakeme kanti ke ezindaweni ezahlukahlukene. Lokho sibone njalo amavideo khona ezinkundleni zokuxhumana etshengisa izigameko ezingezinhle neze. Bafethu ke abantu bayaxwayisa ukuba mabaqaphele kulesikhathi bephephe futhi ke bezibheke kakhulu.